Njengoba isizwe sonke sikaZulu silokhu sisemanzini. Namhlanje njengoba ke lishona ilanga kuyilanga ke lokugcina lapho ke okaphinda angenelele ke moshali. Namhlanje uyolala ke emzini wakhe noma ke sigodlweni ke sakhe okugcina ngci okwanamhlanje. Njengoba ke nibona le imoto yasecebe lethu nokuyilapho khona umzimba kababa uShenge ulele khona. uShenge ube undunankulu kaZulu kusukela ke lapha yake enkosini ubheka uZulu kuze kwisilo umhlokombane kuze kuzoma ke kwisilo ke sibusayo. uShenge futhi bebuya bengisopolitiki njengoba engumsunguli ke weqembu leIFP. Ukuphuma kukaShenge ke lapha ecebo lethu ebhekeke ngasesigodlweni sakhe uzobeke ekankwe ngamabutho ngapha nangapha eviliyela elokhu eculile izingoma ke lapha ke zosizi okungamahubo ke akwaZulu osizi. Ngaphambili kwemonto kuzobe kuhamba inyosi umdletshe okuyinyosi ke lapha ke ubaba ke ubuzetsheni mdletshe obekuyinyosi ke kaMdlokombane isilo samabandla wonke esesebuzile. uShenge udlula nje ke emhlabeni ke isizwe sonke silokhu sikhale njalo ngokuthi awusilahlekelwe. Amabutho kaZulu azobe ehamba ke lapha ke eviliyela ke emkanke ngapha nangapha. Kanti yothi mangabe iphuma olundi ibheke emahlabathini bese ke endleleni bedibana ke nabantu beIFP. Abalandeli beqembu leIFP okubala phakathi kogogo nomkhulu okudala bayibamba kuleli qembu. Bahamba ke nabazukulu babo nezingane zabo bahamba babaxoxela ngomlando yale ndoda. Ogogo balokhu besho njalo ukuthi basukulu ningamangali uma ngabe sikhala kangaka. Sikhala nje ngoba siyazi ukuthi silahlekelwe. Futhi sikhala ngoba siyazi ukuthi sekuhamba umuntu wokugcina okuyena yena wasibeka lapha sikhona. Iyona Nkosi yethu yelena, yena ndunankulu wethu lona. uShenge uyena umuntu owayesonda unswinyo ngempela kwaZulu Natal. Uyena umuntu owazikhombisayo ukuthi angawa evuka nathi. Bangamthuka bamthukayo bekusha bakushoyo kodwa thina namhlanje siyanitshena basukulu akaze uShenge asithume ethi asihambe siyobulala abantu. Njengoba ke selele kubandawo nje kulungile. Siza kumsupporta, siza kumphelezela ahambe. Kodwa ufuna ahlale azi naye ukuthi ulele nje ushiye nenxeba. Uyena baba wethu lo njengoba sikhulile sibadala singaka. Iyona Nkosi esiyaziyo. Nize nihloniphe iqembu lakhe basukulu. Kusho labo gogo abalinde ke crossini elibheke emahlabathini lapha kwaphinda angene esigodlweni sakhe uPrince Mangosuthu Buthelezi. Sikhuluma nje kanjalo futhi nabaqaphi bakamongameli weswe uCyril Ramaphosa sebevele bekhona izinhloli phela ezizohlola ukuthi nembala kuyawuhamba kahle konke yini. Amasotsha asekanke isigodlo uqinisekisa ukuthi lokaShenge nembala umngcwabo wakhe uhamba ngesizotha njengeqhawe laseNingizimu Afrika. Siswe zonke siyakhala Shenge uzosikhonzele kubaba mkhulu.